Ngiyabingelela ke ebusuku egameni likaJesu. Ngibingelela abantwana bakaNkuluNkulu. Ngibingelela abefundisi bonke ngokwahlukana kwabo ngendlela abehlukene ngakhona. Ngiyamthanda kuJesu ebusuku. Sesizowuphumuza imizimba siyolala. Ngicabanga ukuthi kuke kube nesikhathi lapho abantwana bevuka ekuseni baye emsebenzini wabo wasesikoleni, bafunde unyaka wonke behla benyuka, kodwa phakathi nesikhathi kuba khona la behlolwa khona ukuthi lento abayifundayo bayayiqonda yini, izokwazi ukubasiza uma unyaka usuphelile, isikhathi sokufunda sesiphela. Manje-ke kuyenzeka ukuthi kube khona abantwana bebeyimisele beziyeka izinto zikhona okufanele zenziwe, kodwa bayincintshe ngoba befuna ukuphasa makuphela unyaka. Kuye kube khona-ke abangomasiqavane abahlakaniphe kakhulu, abangayingeni indaba yokuyincintsha ezinye izinto ukuze bagxile ekufundeni bese bephasa-ke uma kuphela unyaka. Labo-ke bayalova nokulova, noma beza esikolweni beza ngokuhlakanipha kwabo, futhi labo bantu abanjalo bajwayele ukulida ey'ntweni zenkohlakalo. Kodwa-ke basuke bengaboni bona ukuthi balide ey'ntweni zenkohlakalo. Basuke bey'tshela ukuthi bahlakaniphe 100% kunazo zonke iy'ngane ezikuleso sikole. Sebekhohliwe ukuthi umehluko uzobonakala ngesikhathi semvuzo yabantu ekade beyenza esikoleni. Manje-ke nala endlini kaNkuluNkulu ikhona into enjalo. Iyavuthwa indlela eya la kukhonzelwa khona. Mhlawumbe nakuwo lama group esinawo iyavuthwa indlela yokungena nezwi, wenze yonke into uthandaze, ushumayele, ufakaze, wenze yonke into. Kodwa mhlawumbe mase kufika isikhathi sokwahlulela, uzithola ukuthi into obuyenza yonke ibingasuki kuNkulunkulu, kodwa ibisuka engqondweni nasekuhlakanipheni komuntu. Yingakho-ke kufanele ukuthi uma sesikholwa singanciki kokwethu ukuqonda. Ake ngithi lithi iBhayibheli, lokhu kugcotshwa eninakho anisadingi noma ngabe ngubani anifundise, ngoba kunogcobo. Ake ngichaze lokhu. Kukhona ugcobo, bazalwane, lokuhamba indlela ekukholweni, bese kuba khona ugcobo lokukuvikela, bese kuba khona ugcobo lokwephula amajoka esitha, bese kuba khona ugcobo olukondlayo, bese kuba khona ugcobo lokubeka abantu izandla baphile. Zonke lezi zinto engikhuluma ngazo uyazazi uSathane ukuthi zikhona, kodwa uyakwazi ukuyishintsha leyo nto endleleni ayenze ngendlela yena afuna yenziwe ngayo. Mawufunda incwadi yesambulo lapha yaku-13 wehle nje, usuke nje lapho ku-chapter 13 usuke kuvesi 1 wehle, uzofika la khona kuthiwa isilo sikwazi ukukhipha umlilo
usuke ezulwini wehlele phakathi kwabantu. Kuthiwa sinikwa amandla okulwa nabangcwele sibanqobe. Kulezi insuku kungenzeka abangcwele banqotshiwe. Uma uzibona ungezwani nomunye umzalwane, yazi ukuthi silwile nawe sakunqoba, uhamba usungonqotshiwe. Ngoba izwi lenkosi lithi ozonda umzalwane wakhe ungumbulali, lithi akukho kuphila okuphakade okuhlala phakathi kwakhe. Kusho ukuthi-ke kufanele uzibone manje ukuthi lesi silo asilwile yini nawe sakunqoba. Ngisekuthenini-ke uma sekubuya uJesu, umuntu nomuntu uzoya nelakhe ithalente. Athi mhla ephenduka walinikwa ukuthi nanti ithalente ozolisebenzisa, eyothi inkosi mayibuya ifike yamukela okuhle ethalenteni olisebenzisileyo, lakhiqiza amanye amathalenta. Kunabantu nje bazalwane okuyiphupho nje ukuthi bayakholwa, abakaze babe ngisho nesodwa isithelo. Ngike ngezwe enye intshumayelo ekhuluma ngesithelo sesisu somuntu, ukuthi ingane yakho lena lokho eyikhona iyikho ngoba iyisithelo sesisu sakho. Kusho ukuthi lokhu nje ekwenzayo yilokhu isisu sakho esiyikhona, ngoba yona uNkulunkulu uthe umntwana uyisithelo sesisu sakho. Lokho ayikho uyikho ngenxa yesithelo sesisu sakho. Manje-ke ntambama ebusuku sesizoyolala, ubhala khona yini owakuthunyelwa nguJesu emhlabeni wonke? Uyikho yini ukukhanya? Akuzi ukuthi mase kuhlolwa kutholakala ukuthi wena unyaka wonke ubudlala enkosini, ubuya khona ekukholweni, kodwa ubuthi sengenzela abantu bazothina uma bengibona ngingasayi, kanti isibani sesacima. Ngiyathanda nje-ke sibuke izwi lenkosi ngokukaJohane wokuqala, isahluko sesithathu. Siqale ukubuka kuvesi 4. Ithi bonke abenza isono bayeqa nomthetho, ngokuba isono singukweqa umthetho. Senazi ukuthi yena owabonakaliswa ukuze asuse isono, asuse izono, akukho sono kuye. Lowo ohlala kuye akoni, lowo owonayo akambonanga futhi akamazi. Lithi-ke izwi lenkosi bonke abenza isono bayeqa umthetho, ngokuba isono singukweqa umthetho. Senazi ukuthi yena owabonakaliswa ukuze asuse izono, akukho sono kuye. Lowo ohlala kuye akoni, lowo owonayo akambonanga futhi akamazi. Uma umuntu ezogeza uthatha amanzi aklini, athatha insipho engangcolanga, abesegeza ngayo, abesebonaka ukuthi usehlanzekile, kodwa akakwazi ukuthatha amanzi angcolile aphinde asebenzise insipho engcolile. Yinsipho
ogeza ngayo ihlanzekile, ngamanzi ogeza ngawo ahlanzekile. Lithi-ke izwi lenkosi, lo muntu esigeza izono kuyena kukho sono. Selithi-ke lewo ohlala kuye akoni. Kusho ukuthi bazalwane, asiyibhekisisi indaba yokona ukuthi sihlala kubani njengoba sona nje. Ngoba izwi lenkosi lithi lewo ohlala kuye akoni. Selithi-ke lewo owonayo akambonanga futhi akamazi. Yingakho-ke ethi uJesu abantu bayothi sasikhipha amadimoni sisebenzisa igama lakho, kanti akambonanga akamazi ngoba ubengahlali kuye. Ubekwenza lokhu ngenxa yegama elifungelwe ukuthi liyokhipha amadimoni, kodwa yena ubengambonanga, ubengahlali kuye, ubengamazi. Uthi-ke laphaya kuvesi 7, bantanyana, maningadukiswa umuntu owenza ukulunga ulungile njengokuba yena elungile, owenza isono ungokaSathane ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanakona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Kusho ukuthi kufuneka sigade ukuthi njengoba sona nje sizelwe ngubani, ngubani lo sizele. Ngoba noSathane uyabazala abantu, ubazala ngalabo Kristu bamanga. Umuntu ame athi nami impela ngingokaKristu, kanti ungokaKristu wamanga. Uthi uJesu bayoba khona oKristu bamanga, uthi nabaprofethi bamanga nabo banikiwe ukwenza imangaliso ezinkulu uma kungenzeka. Manje-ke kufanele ubheke ukuthi uzelwe ngubani wena. Kungani ukona kungaphumi endlini yakho? Yini leyenza lingashoni ilanga ungakazi ukhulume ngomuntu? Lithi izwi lenkosi kunabantu abangakwazi ukulala bengakhubekisanga muntu. Lithi iBhayibheli ngisho ubuthongo buyasuswa kubo uma bengakakhubekisi umuntu. Ubuthongo bufika ma sekukhona umuntu asebemkhubekisile bese ubuthongo bufika. Kodwa uma bengakenzi lutho oluphambene nabo abakwazi ukulala, nesitha siyabususa ubuthongo ukuze bangalali becabanga ukuthi ngubani abazovuka beyomgqekezela, ngubani abazovuka beyomtshontshela. Kususwa ubuthongo ukuze bayofeza iy'nkanuko zalowo bazele. Wena uzelwe ubani? Ngoba lithi iBhayibheli ozelwe nguNkulunkulu akoni. Thina njengoba sona nje sizelwe ubani? Njengoba singezwani kukhethwa amabandla, sizelwe ngubani? Ngoba sizele uyamthanda umuntu. Yingakho uJesu azinikela singakakholwa. Mengafika manje uJesu emasontweni, afika kusonto, abantu bakuqala yoya kubo yilaba bangaphandle abayizoni, ngoba uthi akezanga kwabalungileyo kodwa weza ezonini. Thina-ke sizelwe ngubani? Njengoba sona sibiza iy'ngane zabantu siyibiza ngamaphara, sizelwe ubani? Ngoba ulimi lwethu bazalwane, uma kudalwa iy'lwana kudalwa yonke into, yasuka kumuntu
ngoba enikwa amandla olimini ukuthi yonke into ayidalayo nento ayethi igama sekungelawo unomphela iyozindlula emhlabeni iliphara ngoba yabizwa nguwena wabiza ingane yomnye umama wathi yiphara nguwena owayetha ungamangali uma sekuvela endlini yakho ngoba uNkulunkulu uyayibuyisa into oyenza kumuntu ayilethe endlini yakho lelo gama owethe ngalo mntwana kaNkulunkulu wethi umfanekiso kaNkulunkulu wawubiza ngephara uzelwe ubani wena uzelwe ubani lithi izwi lenkosi lewo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu uzelwe ubani waxabanisa abantu ebandleni uzelwe ngubani asizalwe namhlanje izwi lenkosi bazalwane alinawo amanga uma lithi nje ozelwe ngale mbewu akoni lento yokuthi phela sisesemhlabeni phela sisesenyameni kusho ukuthi akekho umuntu okholwayo ngoba izwi lenkosi liyagcizelela ukuthi mawuzelwe ngale mbewu awoni ukuthathaphi wena lokho okushoyo ukuthi usesemhlabeni la bese wona ngoba uthi sesemhlabeni kusho ukuthi akekho umuntu oyolindelwa nguJesu ngosuku lokugcina ngoba abantu basesemhlabeni ubungcwele buphilwa khona la emhlabeni uma umuntu ezophasa bazalwane sekuphela unyaka kade ebhala esikoleni ukuphasa yinto ayizwa phakathi nonyaka ayifile lento ukuthi yena usephasile vele uselinde nje usuku lokuthi kumenyezelwe imiphumela uyazi ukuthi usephasile uvelaphi wena othi kusesemhlabeni phasa manje yizwa manje ukuthi ukona kuphumile kuwo uma umuntu esona uyakhumbula ahamba ayoyihlambulula ngoba azelwe ngale mbewu akoni ngoba le mbewu yokungoni iphila kuye manje mayiphila kuwe uwona kanjani sishintshelwe la kunembewu esiyinikiwe ezonda abanye abantu uzelwe ubani namhlanje ngubani lokuzele uyisigebengu nje impela emzini wakho uwena uhunta ekhaya lakho uzelwe ubani wakhuluma ngamagama abazalwane emzini wakho bagxeka uzelwe ubani wena ngoba uzelwe ngale mbewu akoni futhi le mbewu ihlala kuye imgcini kuzangoni uzelwe ngubani izingane zakho ayisabafuni abazalwane ngoba wena ukhuluma ngabo njalo ubeka izinto ezimbi ezinganeni zakho ngeke ezikholwe ngoba zibulewe nguwe uzelwe ubani wena ngoba lithi iBhayibheli owonayo ungokaSathane wena kungokabani njengoba uhleba nje nezingane zakho abazalwane izingane zakho uyazazi ukuthi noma uye enkonzweni azinandaba nokuya enkonzweni zingamane ziyetshwaneni ngoba wena Sathane omkhulu ozelwe uSathane nawe usukhiqize zakhe izingane ukuthi zibe njengawe uzelwe ubani wena sesizokhuleka siyolala sizokhuleka mawufunda lapha uverse 11 uthi nanti izwi enalizwayo kwasekuqaleni lokuba sithandane kungabi njengoKhayini owaba ngomubi wabulala umfowabo wambulalelani na ngokuba imisebenzi yakhe yayimibi kepha emfowabo yayilungile nanti izwi
esalizwayo kwasekuqaleni lokuba sithandane. Hayi bazalwane, sinikwe lokho ukuthi uma umzalwane ebiza igama likaJesu, musukuma wena endaweni kaJesu, kube wena omahlulelayo, kodwa udinga ukuthi umthande ukuze lento ayibona kuye iqedwe uthando omthande ngalo. Angathi mefika wena uletha ukwazi kwakho umlimaze, agcine sephuma ngisho egruphini athi bengithi ngiyangena ngizwe intshumayelo, kodwa abantu bavale ngey'nto zabo emnyango ukuthi singangeni. Lalela mntakababa, musukuba umahluleli kodwa yiba ngumdobi wabantu. Lithi iBhayibheli uthi umpostoli ngenxa yokuthi abantu bayaqhubeka babebona ngidla inyama, uthi angisoze ngadla nyama ngenxa yokuthi umfowethu uyaqhubeka ngayo. Usethi kungcono ukuthi ungayenzi into umfowenu aqhubekayo ngaye ngoba eseyingane, kodwa udinga umcathulise. Kunezinto abazalwane esingayiyeki ngoba sithanda, kodwa siyiyeka njengabantu abathi uma besibona sizenza zibalimaze, zibe ingesona kodwa isono. Lithi-ke iBhayibheli ukwazi kuyakhukhumeza, umuntu kuyamkhukhumalisa. Selithi kukukholwa nakho yiba nakho ngokwakho, ungamkhubazi obuthakathaka. Uzelwe ubani wena? Ngubani lokuzele? Ngubani lokuzele? Lithi-ke iBhayibheli kungabi njengoKhayini owaba ngomubi wabulala umfowabo. Selithi-ke wambulalelani na? Ngokuba imisebenzi yakhe yayimibi, kepha eyomfowabo yayilungile. Kwakunomama ababili, labo mama babeletha abantwana. Kwasekuthi lo munye ocabanga ukuthi uhlakaniphile wathi melale phe komntwana wakhe, wamuzwa ukuthi usefile, wayesevuka eyomshintsha, enika lo onomntwana ophilayo, ethatha lo ophilayo emletha kuyena. Kodwa mase kusile sekubonakala nalona seshe sethi hayi, ngumntwana wami lo ophilayo, ngowakho ofileyo. Kwasuka impikiswano esisukayo namanje emabandleni. Abantu abafelwe ngabantwana bafuna ukubulala abantwana babanye abantu. Yingakho kufanele ukuthi ubaleke nomntwana, ngoba isikhathi lesi leyo wena efuna ukubulala umntwana, baleka nomntwana wakho. Lithi-ke iBhayibheli kwase kulandwa inceku ebizwe uNkulunkulu engeza ukubalimaza labo mama, kodwa mayifika yacela ukuhlakanipha kuJesu, wayeseyayinika, yayisithi lethani lo ophilayo. Uma bemletha athatha inkemba, yathi ngcono ngimhlukanise phakathi, nalo wathola ingxenye, nalo wathola ingxenye. Wayesezwela umnikazi wengane, wathi kungcono umnike yona iphila, kodwa lo ofelwe ngumntwana wayekujabulela ukuthi ehlukaniswe phakathi ukuze naloyo angamtholi ophilayo. Kodwa sibobeza ukuhlakanipha kwenceku, kushoda iy'nceku ezinjalo ezizofunda ukuhlakanipha, zifuna ukuhlakanipha kuNkulunkulu okuzoxazulula iy'nkinga emabandleni. Ungami ngasebandleni lakho uthi leliyana lingcolile, elakho li-right, kodwa funa ukuhlakanipha ukuthi kuzothiwa yenza kanjani. Kunabantu bazalwane esikhonza nabo nakule group, abanye basafika, abanye bakaqondi, kodwa kuzoshoda umuntu ozocela umoya wokuhlakanipha ukuthi noma ngayiziphi izinto okufanele bangazenzi azilethe ngokuhlakanipha ukuze bangabaleki, ngoba uNkulunkulu badobile
ukuthi bangene nabo ukuze basizakale. Lezi zinto thina esasizazi ngcono sicela umusa kuNkulunkulu ukuthi asinike umoya wamasu sikwazi ukudoba. Mawuzodoba inhlanzi awumi sinomi kanjani, uyasivikela isithunzi sakho ukuthi singaveli ngesikhathi udoba, ngoba masivela ngesikhathi udoba inhlanzi ziyabaleka. Ukwazi kwethu bazalwane ake singaqali sikuveze kusekhona abantu abangabantwana, ngoba abantu abangabantwana bakhuluma noma yini, benza noma kanjani, bona bazi bake bathatha into engathathwa bayibeke phambi kwabantu, ngoba bona bazi kuke kuthi uma uthe anathi kuloya muntu angena esangweni angikho, bona basho njengoba ushilo bethi uThasothi akekho. Manje abantwana bakhuluma leyo nto bona ngesikhathi sabo. Kufanele uma usukhulile ungumdobi ukufunda ukudoba. Ngelinye ilanga uJesu ufica abantu bayalwa babanga amakhanda, kwasathelwa ukhandampondo wangaleso sikhathi. Manje-ke ufica laba bantu baphethe amakhanda alabo bantu, ubafica bamile kuyaliwa. Bayefika uJesu uthi kwenze njani, bathi hayi nakhu leli khanda leli asilazi. Uthi uJesu lalelani la, nikani uKhesari okwakhe bese ninikwa uNkulunkulu okwakhe. Akukho afike wakugxeka ngoba wayengumdobi wabantu, kodwa wafika wathi nikani uKhesari okwakhe. Uma esekuthathile lelizwe engilikhulumile ngeke limnike ukuthula ekhaya, azaphenduke ephendulwa indlela uJesu amtreat-e ngayo. Akafikanga wamgxeka, akashanga ukuthi lahlalele ikhanda, kodwa uthe nikani uKhesari okwakhe bese ninika uNkulunkulu okwakhe. Kusho ukuthi thina abazalwane sidinga sinike uNkulunkulu okwakhe bese sinika uKhesari okwakhe. Kunabantu abaphumile emagruphini abakhishwa ukuthi kuyasinda, bakhishwa indlela esibatreat-a ngayo. Fanele sifune ukuhlakanipha kuNkulunkulu noma sibize uJesu ayesenza sibe ngabadobi babantu. Ozelwe ngale mbewu akoni. Kuyisono esikhulu uthi uJesu oqhubekisa bemunye kulabo abancinyane. Qaphela mzalwane, angabi khona umuntu azophuma ekukholweni akhishwe nguwe, ngoba uthi uJesu kungcono kuwe kugaxwitshe entanyeni elizokudonsela phansi, uzike ufakwe emanzini, ufakwe olwandle, lizika nawe itshe ngenxa yokuthi uqhubekisa oyedwa walabo uJesu abezibizele wona. Ngisho njalo namhlanje ebusuku ngithi akuyifune ukuthi umthetho wakho uzelwe ubani, wona kangaka waba yiqili, umthetho wakho uzelwe ubani. Namhlanje ebusuku sinalowo mbuzo nje, angikhathali noma ungumfundisi. Namhlanje ebusuku wazonda abanye abafundisi, uzelwe ubani wena? Waphuma kanjani ebandleni waphuma kulo? Waphuma emhlabeni, uzelwe ubani? Uzosifakela umoya wokulwa, uzelwe ubani wena? Ngoba uzelwe ngale mbewu akoni. Namhlanje ebusuku akuyibheke ukuthi waphuma uxabene nomholi wakho wazomisa isicagogwana wathi uyakhola uyashumayela. Ayikho into oyishumayelayo. Khumbula lapho wekhona. Lithi iBhayibheli noma ngawuletha umnikelo wokushumayela, noma ngawuletha umnikelo womzimba, noma ngawuletha umnikelo ngqo, bese kuvuka ukuthi kunomfowenu onamagqubu nawe, hayi wena onamagqubu naye, kodwa yena onamagqubu nawe. Lithi makuvuka
beka phansi umnikelo, uyabuyisana nomfowenu eningezwani naye, ngoba umnikelo wakho ungcolile phambi kaNkulunkulu, ugcwele impi, ugcwele inzondo, owaphuma nawo la waphuma khona, ngoba waphumulwile. Yingakho ungabuziseki, uletha umnikelo okhugayo, uletha umnikelo ongcolile phambi kukaJehova. Namhlanje wazalwa ngayiphi imbewu? Uzelwe ubani wena? Ngoba ozelwe ngale mbewu akoni, ngoba le mbewu ihlala kuye, sezoya emkhulekweni. Uzelwe ubani wena? Ubani lokuzela? Walahla ingane yakho wathi ayisale ekhaya konina, wena wahamba ogana, iseli iyahlupheka. Uzelwe ubani wena? Wazalwa ubani? Ngoba abazelwe ngale mbewu abasenzi isono, ngenxa yokuthi le mbewu ihlala kubo. Owonayo akambonanga futhi akamazi. Wena-ke ushumayela nje, uzelwe ubani? Siye emthandazweni bazalwane, hhayi siye emthandazweni. Niyongixolela mina bazalwane, angikaze ngitshene ukuthi ngiyokhuluma ukuthini, kodwa ngatshela ukuthi angikhulume kukho konke okudaliwe. Yingakho ngithi wemfundisi, njengoba waxabana nabanye abefundisi, uzelwe ubani? Buyele emuva uyolungisa indaba yakho, ngoba lento oyishumayelayo yilento ozelwe ngayo. Lithi iBhayibheli owenza isono uzelwe usathane, ungokasathane. Yonke into oyishumayelayo, lelo bandla lakho li-against umfundisi owaphuma kuye, ngoba bafidwe nguwe. Umoya wenxokozelo, umoya wengxabano. Uzelwe ubani wena? Ngoba uma uzelwe ngale mbewu, lithi iBhayibheli awusenzi isono. Siyathandaza manje. Uzelwe ubani? Ziyakhala iy'ngane zakho lapho wayishiya khona. Wena uhlezi edrobheni nendoda eyakuthatha walahla iy'ngane owazizala kungakabi isikhathi. Umthetho wakho uzelwe ubani? Iy'ngane ziyakhala, ziyahlupheka, zizigqila lapho ey'hlala khona. Wena ulala uyathofozela, udla kamnandi, uyathosa, wenza konke. Yeyi lalela, zingane zakho ngeke y'phinde zibe nawo omunye umama. Umama wena akekho omunye, noma uyathanda noma uthandi, ngeke avele. Noma zingahlala nomama omusha ogana indoda owathola kuyo lezi y'ngane, kodwa lalela, ngeke abe umama wazo. Umama waleziya ngane wena, wazalwa ngayiphi imbewu? Lengakutsheni lutho. Uzelwe ubani wena? Siyathandaza manje, cela sivala amehlo. Baba wethu ongcwele ebusuku, egameni likaJesu Kristu, Baba wethu omuhle, izwi lakho uthe wena liyinkemba. Baba wethu onamandla wonke, siyabonga ukuthi ufanele ukuphakanyiswa nasebusuku, ukuze Nkosi silungise ingwegwe, sizalwe nguwe Nkulunkulu wethu, ukuze singoni kuwe, ngoba uthe wena ozelwe ngale mbewu, wathi akoni, wathi owonayo, wathi akakwazi, wathi akakubonanga. Baba wethu ongcwele, siyakhuleka ebusuku sayolala, isitha esiletha amaphupho, silethe nemibono ebusuku, ukuze siduke endleleni. Baba wethu ongcwele, siyakhuleka namhlanje ukuthi iba uNkulunkulu ophilayo, usivikele sesiyolala, ngoba isitha sethu asiphumule, senza lokhuya, senze lokhuya. Abanye kuthiwa uma kukhulunywa izwi, isitha siliphendule, balinyazwe yinto abayiphethe. Baba wethu ongcwele, siyakhuleka namhlanje ukuthi akungabi khona umuntu oxhilwa yikudla akudlayo, kodwa namhlanje ebusuku sikhulekela abasey'bhedlela ukuthi bakhululwe emandleni okugula. Sikhulekela ababoshiwe emajele ukuthi bakhululwe emandleni asemajele, ubugebengu buphele, bezwe izwi lakho, ngoba bayafona ukuthi bayezwa besemajele, babuze ukuthi bangenza kanjani. Baba wethu ongcwele, bahambele, ubathinte, uthinte nalabo ababaphethe, ukuze Nkulunkulu wethu ngokuzwa izwi lakho bafise ukuzalwa nguwe. Baba wethu ongcwele, ebusuku
siyala lonke uhlobo lwemoya olumelanayo nezwi lakho nakule group eliponingayo ukuthi kushiwa kimi, hayi kushiwa kuwe vele ngoba nguwena okhona, nguwena ophethe iBhayibheli. Akaze kushunyezwe ihlahla njengoba uthatha iBhayibheli wahlala phambi komshumayeli, kushiwa kuwe vele ngoba ukwazi ukuba ingane yesikole uphathe incwadi esikoleni ungene eklasini bese ufuna kushiwa kumuntu osekhaya. Cha, kushiwa kuwe ongene eklasini, okwakho phenduka ngoba bewungaphenduki uzokwendlulela ekwahlulelweni. Kushiwa kuwe ngqo ukuthi phenduka namhlanje. Baba wethu ongcwele, siyabonga egameni likaJesu ukuthi nathi sasibambekile, kodwa kwakhulunywa ukuthi uma umuntu ezelwe ngale mbewu akoni, akasenzi isono. Baba wethu ongcwele, yenza isinqumo namhlanje ukuthi Jesu ngisize, ngene enhlizweni yami ngoba bewusungenile ngeke ngone. Siyabonga Nkosi uJesu ukusithwala ebusuku, sikhulekele omama uNkulunkulu wethu ongcwele abafuna abantwana bengabatholi, kodwa abantwana abatholakala enyangeni, abatholakali kubathandazi, abanqakwa kodwa bathola kuJesu, bayifa bayisibusiso esivela kuNkulunkulu. Abanqakwa wena funa uJesu nokulunga kwakhe, konke lokhu kuyakwenezelwa kuwe. Baba wethu ongcwele, siyabakhulekela ukuthi ababheke wena ngoba nguwena ophethe abantwana. Baba wethu ongcwele, siza kuwe uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Abanye abayitholi imisebenzi, kodwa uNkulunkulu wethu imisebenzi kuwe, mabeze kuwe bafikile emsebenzini. Siyabonga uNkulunkulu wethu bonke abagcotshwa bakho abakule group abaletha indaba zakho. Baba wethu ongcwele, basingathe, ubabiyele, ubanike amandla ukuthi banganqotshwa isitha, kodwa baqhubeke bashumayela izwi lakho linjengoba linjalo, bangesaba abantu. Baba wethu ongcwele, siyabakhulekela ukuthi ubavikele nomama abakule ndawo abazenyezayo, kodwa uNkulunkulu elibeka ilizwi enhlizweni zabo, benqena ukungena balethe umlezo wakho, besaba abantu abathi bona bashunyezwa abantu besifazane. Siyawukhulekela lowo moya ongcolile ukuthi uphume kulabo bantu ngoba uNkulunkulu wethu ophilayo usebenza ngalo lonke uhlobo lwesifazane. Baba wethu ongcwele, siyabonga egameni likaJesu nasegazini likaJesu. Sikhulekela imizi osinikeze yona ukuba sihlale kuyo. Baba wethu ongcwele, ayingaphenduki igqila, ingaphenduki kuba ngamagomora. Baba wethu ongcwele, siyakhuleka ngisho emagcekeni emizi yabantwana bakho, iy'ngceku ney'ngcekukazi zakho, akugcwale umlilo kuthi umuntu ongenayo abanjwe ilamandla, abuyele kuwe, elapheke. Nabanezifo ey'nhlobonhlobo ziyathutha namhlanje, ziyahamba mayiqondana negama likaJesu azalwe ngale mbewu. Isifo siyahamba, siyelapheka, singofakazi balezinto esiyikhulumayo. Ngeke sitshela abantu into thina esibambile, kodwa ma unamathele kuJesu. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi uthe wena welapha zonke izifo, wathi uthethelele zonke izono, wathi ububi bethu ubesehlukanisile nawe. Siyabonga moya ongcwele ebusuku egameni likaKristu Jesu inkosi yethu, amen.